Kunabantu ukuthi into noma isidlulwe i-trend befuna ukubuyisa izophila ilokhu isebenza lento. Kulama-post nama-voice note ade enziwa uSimomoza kulezi nsuku ey'dlulile. Asedlulile isikhathi salokho, i-trend-ile siyabonga. Sibonile ukuthi nabanye bavelile bakhipha abakukhiphayo, bakhuluma abakukhulumayo. Manje-ke i-page leli izinqwa zikamaskandi libeka kanjena ithi, Khuzani bekumele akhiphe i-statement esivela igama likaNtengane. Sesiyivala le ndaba namuhla kuLwesihlanu. Mina ngiwuKhuzani bengizokhipha i-statement esizovikela igama likaNtengane emculweni kamaskandi njengoba ezokhipha i-album. Njengomuntu onabalandeli abaningi futhi abaneqiniso kuye, nawe uyazi ukuthi umuntu othinta uKhuzani kabi ukuthi uphethe kanjani indaba yakhe emculweni kamaskandi. Akukuhle manje. Ngena kuma-comment kaNtengane uzobona abalandeli bakhe bamxhapha ngayo yonke inhlamba ongayicabanga uNtengane. Lapha-ke ezinye zey'thombe ababendawonye egrawundini, ngibona uKhuzani, Ntengane naye uNgelo V. So i-post-ke edizayinwe yizo izinqwa lezi zikamaskandi. Njengoba nibona phela ubhalile nama-promo nayo yonke into. Okay, fine, sakubona lokho. Kodwa engingakusho nengingakuveza ukuthi abakhulumile abafowethu banjengokwazi bakhuluma baqeda bakhipha amavidiyo baqeda. NoNtengane kukhona abakuphendula bekubhekisa kuye uSimomoza, bamphendula nje impela ngamagama aqinile nonjoko. So angisacabangi ukuthi mhlawumbe kukhona okuthize okusengenziwa mhlawumbe njengamanje, ngoba sengabuye kudale qalise phansi futhi ukukhuluma obese kuphola kushona phansi kuphela. Futhi siyazi ukuthi kumaskandi-ke ukukhuluma into zakhona kuhlele kukhulunywa nje, futhi uma usu-trend uyatrenda isikhathi eside futhi uyoze udele. So naye-ke uNtengane nokwazi-ke batrendile kwabakhona ukukhuluma indlela okuba ngayo is fine, but bay'phendulele nabo bakukhahlela lokho okukhulunywa ngabo, baphikisana nabo bathi kunendlela okumele ngabe kwenziwa ngayo, kunezinto ezenzeka abangafuni y'vele emphakathini nabahlonipha amagama athize. Siyazi ukuthi uKhuzani mekade uyakhuluma mhlawumbe ubeka nje umbono, awukho umbono abantu abawumukelayo. Ushathe uncokola lapha nokhaza, abantu abakuthathi lokho kahle, abakwemukeli. Khona nje abantu abanenzondo ewu-100% ngoKhuzani. Khona abantu abaphilela uKhuzani, abaphila ukugada nje impilo kaKhuzani. Ayikho into abayiphilelayo, okwabo nje ukubheka uKhuzani ukuthi ukhomente wathini, ubhale wathini. So angeke umsize ngalutho uKhuzani njengoba nithi bekumele, angeke umsize ngalutho ngoba the same Khuzani uma kade enza into ethi uyazama ukuthi umoya othize uyawubhula umlilo othize, kube yinina futhi into iyathanda ukuchaza, ningafuni futhi aphikise inkulumo ethize, nifuna into ihlale iyilento nina esemqondweni wenu ngendlela enifisa ngayo. So akuzukumsiza ngalutho vele ukuchaza, njengoba lento isikanjena bona bayazi ukuthi bakulungisa kanjani emasayidini. Ushintsho ingcondo ku-2024 lezi zinto ey'khulunywa nguSimomoza, njengoba kwakuyena owayevelile laphana kaCangu ngesikhathi kudlule ugogo kaKhuzani. Kuningi nje okukhulumekile, so bona bayakhuluma njengamadoda, indlela bona bakhuluma ngayo ukuthi nje bese kuvusa-ke amanxeba kubantu abathize abaziyo ukuthi amagama anje awaqali ukuvela aseyaphinda asekhanda iphethini. So abantu-ke bese bey'thathela bona ngendlela yabo ukuthi okay, kusho ukuthi kuwukuthi, uyabona. Kodwa-ke amapheji anjengalawa siyawazi maningi akhona, awakaze angene mhlawumbe abheke ukuthi uKhuzani uthuka kanjani emaphejini akhe. Side isikhathi uKhuzani ethuka isikhathi eside, uyabona. Labalandeli bakaKhuzani enikhuluma ngabo ukuthi bathuka abantu, angibasaphothi ukuthi bethuka abantu, angihambisani nalokho. Kodwa leyo nto bayibukile yenza kuKhuzani isikhathi eside. Uma umuntu ekhuluma into ngoKhuzani khanje kukhulunywa izinto ey'thize ngokhuba angikhumbuli nangelilodwa ilanga kuba nepheji eliqhamukayo
lizomvikela ukhuzane, lizomkhulumela kuleyo nto leyo ukuthi ama-comment akanje afunani ephejini lakhuzane. Noma nje efana nje isithombe bebethanda abantu ukukhuluma, especially kusatrend lezi ngoma eyiwina ama-awards, bebethanda ukungena befake leyo ngoma leyo ukuthi uzwile nto iwinile, uzwile nto yenza ukuthi iyatrend. Kuningi ababekusho inhlamba kuyinto yakhona. Omunye waze alikhiphe nangembaba ukuthi uyamnyanya nokumnyanya ukhuzane, you understand? So izinto ey'njalo lezi angeke zimsize ukhuzane ngoba phambilini azange zimsize, wayekhuluma ezama ukubhula umlilo ngendlela ezama ukubhula ngama kunenkinga. Kuthiwa uyathanda ukubhala ama-essay, uyathanda ukukhipha iy'tatimende, uchaza njalo. Niyayazi ukuthi insizwa ye-TikTok ejwayele ukusho ukuthi ubeyichazani, yini abeyichaza laphana. Uchaza aze afune ukukhala, imdelele aqede ukwenza nje i-live ukhuzane, ihambe iyomchaka imchaze ngenhlambe, imchathe ngayo yonke indlela yokuthi abuke awunto omubi ukhuzane. So manje ukhuzane ey'ntweni zokuphendula iyona into engaseze imsebenzele, engeke isamsiza, ngeke isamusa phambili ngoba wakuzama phambilini bekungayi lapho bekumele kuye khona. Kunalokho bephenduka oba yihlayo. Kodwa into ekanjena bekuyinto nje, bekuyibhampu endleleni uma imoto ihamba, bekuyibhampu nje kuphela nje ukuthi imoto ibishayisa la yasingathi iba uhuzukwana imoto, kodwa into esidlulile yona. Osafuna ukuyivusa efuna ukuyiphilisa le ndaba uzoyibangela iy'nkinga. Bayivala abafowethu nokhuzane wayethulela ngoba ayikho i-direct question or i-respond eyayikhomba ukuthi idinga ukhuzane, kodwa nje wakubeka nje umbono wakhe uSimomoza esey'fakela yena namagama akhe-ke ngendlela yakhe-ke the way aqinisa ngakhona-ke ulimi. Kodwa-ke bekuyilokho nje, siqhubekeni manje siye phambili sibheke ezinye izinto. Kunomcimbi omkhulu ozayo laphana-ke eCarnival City, i-Blue Nation Festival. Last year kwakuyi-15 years of the Blue Nation. So yeah, lo mcimbi lo kumele bewuprepare, uphinde futhi ukhuzane wanominate-wa kuma-awards laphana eSandton ngeyi-28 kaFebruary, yeah, azoba khona. Ninga-check-a nje wonke ama-post, yizo nje izinto ey'balulekile okumele siy'bheke siy'lindele ukuthi zenzeka nini, ngasiphi isikhathi, iy'nhlelo zakhona namalungiselelo azohamba kanjani. Ezinye zezinto siyabonga bafowethu, zenzakalile, sey'dlulile, sekuphelile. Awusafuna ukuvusa lokhu ekuvusa le nto, akusashisa, sebekuzwe kakhulu abantu. And-ke nawo ama-page akanjena ezinye izinto kumele ay'yeke ziy'fele zona nje, ama-topic aphele so that abantu bezomuvela kwenye into. Abantu niyazi uma into isa-trend bayathanda abantu ukuthi begxile kuyo and futhi bayadlula futhi kube ngathi akuze kuze kwenzeke lutho. Is the way kuphilwa ngakhona manje kula malanga. Uyatrenda nge-topic ethize or umuntu othize atrende kabi isikhathi esithize, kuphinde kudlule futhi siyaphila nje, siqhubeke nempilo. Bekuyilokho nje ngifuna ukuveza nje iy'ngane zakwethu nje, akukuningi kakhulu. Sibonge ithuba-ke ukuthi-ke nikwazi ukuyibuka le video nize nifike la. Naba-subscribe-ayo sibonga kakhulu, siyabona umehluko, abalayikhayo, bakhomentayo sibonga kakhulu ingane zakwethu. Kuyawenza umehluko, kuyayikhulisa kakhulu i-channel Into Fast Futhi TV. Nisahle isiyodibana ngokuzayo.